Cho, nayinkinga, please take it from a fan. Yazi khona abazothi angeke sizwe ngostan. Ezibde thamba sesiswini banepepa nepeni. Bazalo stage barocka abasithola abanama-fan. Mina kancane nanani ngiqale ngingama-fan. As a matter of fact namanje kwabanye sasama-fan. So please yekelani lento kuzenza u-Eminem. Masendakwini sangistudio ndibize thina ngabo Spanish. Very ngiyaqondisa I didn't mean to disrespect. Abezinye izinto enizringa amasoja ziyangeka. Njengokuthi Fury fans kumele sithi nama-t-shirt or i-CD yeklisekele ukuba ama-fake cats. Yabona understand asisonke sine-cheddar. Ngizophinde ni-understand ukube sinayo besothela. We are the real fans indaba mayisabhayizisela. The day sobagcina lawa kudala swabuyela. Don't get me wrong angisho ukuthi ekani ubhayisa. Angiceda ukuthengisa ningakhohlwa ukwarelisa. Cause music is life KasiRap asiphilisa. Ngilikajana laba beParis banganciphisa. Bengithi ngi-address inkinga bafethu. Pereka inkinga ikhona, not just a issue of graduation. This is the real issue, the real issue.